Ngisacela ukunibingelela nonke bazalwane egameni lomfowethu Yesu Kristu inkosi yethu, amen. Namhlanje senza usifundo 11. Isihloko sikasifundo 11 sithi uphawu lukaNkulunkulu nophawu lwesilo. Indimana yekhanda yengamele lesi sifundo itholakala kuSambulo 14 verse 12. Cela sikhuleke. Thixo olungileyo odalela amazulu nomhlaba, sibonga ukuphila, sibonga ubuhle bakho, sibonga imisebenzi izandla zakho enza nemisebenzi yakho usivikela, unakekela abantu, unakekela konke Nkosi okudaliweyo. Kukho wonke umuntu wamenza aba-special ngoba sekwenzeke konke Nkosi, lokhu kumfida ngezwi lakho ukuze kuthi noma isitha sihlasela komunye kunje kodwa abe nokuqonda ukuthi akusekhona ukuphela kwendaba lokho. Nakho Nkosi namanje sizofunda izwi lakho, izinto zisazokwenzeka ezibuhlungu kodwa Nkosi usithandile ngoba ufike kuqala wasifundisa ukuthi akusekhona ukuphela kwendaba lokho. Uzosifundisa izwi lakho esikhathini samanje ngezinto ezikhona nezisazoba khona. Sicela Nkosi iy'nhliziyo ney'ngqondo zethu zithule zenamele ukuze ukhuluma. NgoJesu siyakhuleka, amen. So ngicela ukuniphinde nginibingelele bazalwane egameni lomfowethu Kristu inkosi yethu, amen. Isihloko sesifundo sethu sanamhlanje sithi uphawu lukaNkulunkulu nophawu lwesilo. Indimana yekhanda yalesi sifundo itholakala kuSambulo 14 verse 12. USambulo 14 verse 12 uma ufunda ubhalwe kanjena. Uthi, nakhu ukubekezela kwabangcwele abagcina imiyalo kaNkulunkulu nokukholwa nguJesu, amen. Nakhu ukubekezela kwabangcwele abagcina imiyalo kaNkulunkulu benokukholwa nguJesu. So inhloso yalesi sifundo ukuba sizwisise ukuthi inkolo yeqiniso kanye nenkolo yamanga zibeke zahlukana kanjani phansi kwesibonakaliso noma kophawu. So ukuguqula kwesabatha yimizamo ethe ngqo yomuntu ukulinga ukuguqula umthetho kaNkulunkulu. Igunya likaNkulunkulu lideleliwe lana. So umuntu angehlukanisa kanjani amanga neqiniso? Lokho umuntu angazibuza khona ukuthi engawehlukanisa kanjani amanga kanye neqiniso, ngoba efuna lowo mehluko ukuze azakwazi ukukhetha. So mhlampe umbuzo umuntu angazibuza wena ukuthi yini inhloso yophawu noma isibonakaliso? Yini inhloso yokuthi yophawu noma isibonakaliso? Okay, ngicela sichaze mhlampe ngokuqonda kaNkulunkulu eBhayibhelini kuDaniel 6 verse 8 ukuthi yini inhloso yophawu noma isibonakaliso. UDaniel 6 verse 8 ubhalwe kanjena. Uthi, kalokhu Nkosi simemezele isiyalezo ulobe umbhalo ukuba ungaguqulwa ngokomthetho wamaMede namaPheresiya ongenakuguquka. Yabo, so abantu abathile lapha nababeluleka inkosi uDarius, so uDariyu. So into okufuneka yenzeke ngenxa yokuthi igama izwi liphuma enkosini, kufuneka kucace ukuthi lo mbuzo lenkulumo ivela kubani. So kwakufanele ukuthi ivele enkosini, yabo. So kwakufanele simenyezele isibonakaliso ulotshwe lombhalo ungaguqulwa ngokomede namaPheresiya. So babeluleka inkosi lana uDariyu. So uma uzothola uthola ukuthi uphawu lusetshenziswa ekunamathiseleni igama lomuntu elotshwe nguye lowo onegunya. So lokho okwenza lowo mthetho ukuba usebenze. Izikhathi eziningi indandatho yenkosi yayisetshenziswa ekwenzeni uphawu noma isibonakaliso emandulo, yabo. Kwakusetshenziswa indandatho. Siyabona njengamanje sekukhona abantu abathi uma beshada befaka i-ring, yabo. So zitayela zamanje lezi ngoba uma usuyibheka kahle indaba ye-ring eBhayibhelini, hhayi indandatho nje eBhayibhelini uNkulunkulu akushoyo ukuthi yayisetshenziswa njengophawu, yabo, uphawu lamakhosi noma isibonakaliso ukuthi le ndaba lena ivela kubani, ivela kuNkosi uDlamini. uNkosi uDlamini waphi? Wasendaweni ethile. Ubuso wakho ubanzi kangakanani? Angithi yabo masesekubekwa indandatho. Njengamanje abantu abaningi sebaza ama-signature. Bonke abaney'tifiketi noma bake bebona iy'tifiketi zako-matric noma zako-TVET colleges kune-signature yomhlonishwa laphana
uMr urakometsi, yabo. So kuya ngokushintsha-shintsha-ke, njengamanje signature wathi ukuhlehla kancane kwasetshenziswa kakhulu iy'tembu, yabo, isigxivizo. Okay, shuthi-ke laphana uma ufunda uDaniel 6:8 bayasho bathi, hhayi Nkosi, bathini? Bathi kalokhu Nkosi isimemezele isiyalezo ulobe umbhalo ukuba ungaguqulwa ngokomthetho wamaMede namaPheresiya ongenakuguquka. So sithini? Sithi uphawu lusetshenziswa ukunamathiseleni igama lomuntu elilotshiwe nguye loyo negunya lokuloba lokho, yabo, noma lokubhala lokho. So lokho kwenza lowo mthetho ukuba usebenze. Isikhathi eziningi indandatho yenkosi yayisetshenziswa ekwenzeni uphawu noma isibonakaliso. Cela nje ukhetha nje amavesi awu-2, maybe 2 aseBhayibhelini azokhombisa lana khona kushawa umthetho kufanele kubekwe uphawu. Amakhosi okuqala 21:8. Amakhosi okuqala 21:8. Ngisacela ukwafunda. Amakhosi okuqala 21:8. Yeah. Okay. La ku-21:8 inkosi ukukhulunywa ngayo laphana u-Ahabi. Yamkhumbula u-Ahabi, indoda kaJezebel. So u-verse 8 uthi-ke, wayeseloba izincwadi egameni lika-Ahabi, wazinamathisela ngophawu lwakhe, wazithuma kumalunga nakwabakhulu ababesemsebenzini wakhe abakhe kanye nobani nonaboti. Kodwa bengifuna laphana leli sentence elilapha ngaseqeni ethi-ke, wayeseziloba izincwadi egameni lika-Ahabi, wazinamathisela ngophawu lwakhe. Amen. So uma inkosi kuyisiqiniseko sokuthi akusizona zonke izincwadi ezazizobhalwa yiyona, yabo, kodwa omunye umuntu wayengafika esho ukuthi inkosi ngizokubhalela okuthile ngoba ushilo mase yamkhombisa bese kunanyathiselwa ngophawu lwakhe, yabo. Shushu le ndaba ithi uma isifika ebantwini abathile ngenxa yokuthi negama lenkosi mase sekuthiwa iphuma enkosini uDlamini, ngeke sashiwo kuthiwa-ke ibibhalwe uNtuli noma ubhalwe umbhele wayenika uDlamini. Cha, uma isifika ebantwini iphuma enkosini. So ngakho uma ufunda amakhosi okuqala 21:8 mase kuthiwa-ke wayeseloba izincwadi egameni lika-Ahabi, yabo, wazinamathisela ngophawu lwakhe. Ukuthi kubona ngathi lezi ncwadi no ziphuma ku-Ahabi. Mhlawumbe ngicela ukufunda ivesi yesi-2, u-Esther 3:12. Esther 3:12. Esther 3:12 nakhona ngifuna kona. Into kakhulu le verse but yona ngiyifuna laphana ngasekugcineni. Ngizosho uma sengifika lapha engiyifuna khona. Esther 3:12 uthi-ke, kwase kubizwa abalobi benkosi ngenyanga yokuqala ngosuku lwe-13 lwayo. Kwalotshwa njengalokho konke uHamani ayala ngakho othulasizwe benkosi. Nababusi ababephethe izifunda ngezifunda, nezikhulu zezizwe ngezizwe, izifunda ngezifunda njengokubhala kwazo, nezizwe ngezizwe njengolimi lwazo. Nakho lapho ngifuna khona bafethu. Kuthiwa-ke kwalotshwa egameni lenkosi u-Ahashveroshi, kwanamathiselwa ngendandatho yenkosi. Amen. So kwabalotshwa kuphi? Egameni lenkosi u-Ahashveroshi, kwananyathiselwa ngendandatho yenkosi. So indandatho yenkosi yayiwuphawu, ngoba sike sasho sathi uphawu olusetshenziswa emandulo yamakhosi kwakuyindandatho. Kusho kwathi sekulotshiwe kwase kunanyathiselwa ngophawu lwa-Ahashveroshi inkosi, indandatho yakhe. So ababonayo ukuthi lokhu kubhalwe kanjena basangene ekutheni kwabhalwa uHamani ehlangene nobani, kodwa ngenxa yokuthi kunophawu noma kunendandatho ekunanyathiselwe ngendandatho yenkosi u-Ahashveroshi, kube sekuba yini le? Kwase sekuba ukuthi-ke shusha impela lezi ndaba ziphuma enkosini u-Ahashveroshi. Ngoba yini? Ngoba uphawu lusetshenziswa ekunamathiseleni igama lomuntu elilotshwe ngaye lowo onegunya. Lokho kwenza lo mthetho ukuba wenzani? Usebenze. So iy'khathi ey'ningi indandatho yenkosi yayisetshenziswa ekwenzeni uphawu nesibonakaliso. Mhlawumbe uma uzoqaphela izinto ezintathu ezibalulekile ezisophawini lwabakhulu, izinto nje ziwu-3, izinto ey'ntathu emandulo kuze kube manje ezibalulekile ophawini lwabakhulu. Lezo zinto zazikhona ngisho nasey'ndandathweni-ke. Kuthiwa into yokuqala igama lomshayi mthetho. Uphawu ufuna caca ukuthi ubani lo oshaye lo mthetho, uyabo. Owesibili isikhundla sakhe lo ophethe igama. Okay, ngathini? Isikhundla sakhe lo ophethe igama aziwa ngalo noma igunya, uyabo.
Okwesithathu, ububanzi bombuso wakhe noma indawo ayibusayo. Ngeke ngenze isibonelo ekuqaleni ngathi mhlampe igama loshaya umthetho, mhlampe umnumzane umnumzane uMr N Sihlahla, yabo. So isikhundla sakhe uyini uMr N Sihlahla? Uyinkosi. Ububanzi bombuso wakhe noma indawo akayibusayo, sithi mhlawumbe ubusa eDolphin Coast, yabo. So kukanjalo, lezo zinto ezintathu ezibalulekile lusophawini. So mhlawumbe umuntu angazibuza ukuthi okay, why uphawu luhlanganiswa nani na? Uphawu yini lona oluhlanganiswa nayo? So uma ufunda u-Isaiah 8 uverse 16, u-Isaiah 8 verse 16 uthi, bopha ubufakazi unamathisele umthetho phakathi kwabafundi bami. Uthini Isaiah 8 verse 16? Uthi bopha ubufakazi, i-testimony, angithi, unamathisele. Siyakhumbula ukuthi kade silokhu sifunda ngokunamathisela laphaya koDaniel nakoMacwadi namakhosi nako-Esther ukuthi bekunanyathiselwa, kodwa kunanyathiselwa ini? Uphawu, angithi. So bopha ubufakazi is testimony, okay. Mase sithwala lana, bopha ubufakazi unamathisele umthetho phakathi kwabafundi bami. Okay, asiqhubekeni izoqondakala kamnandi le ndaba. So umbuzo azozibuza wona ukuthi-ke imuphi umthetho kulona 10 obonisa ukuthi ubani umnikazi womthetho na? Yebo, imiyalelo 10. Angithi yabona, sathi khona itshe elokuqala elinemiyalelo ewu-4, sathi khona itshe lesibili elinemiyalelo ewu-6. Leli tshe lokuqala elinemiyalelo ewu-4 likhuluma ngobudlelwano bomuntu noNkulunkulu. Leli tshe lesibili elinemiyalelo ewu-6 likhuluma ngobudlelwano bomuntu nomunye umuntu, indlela okufuna ukuphathe ngayo omunye umuntu. So emiyalelweni 10 kukhona umyalo owodwa kuphela onjani, obonisa umnikazi womthetho. Angisho nje ngenza itshe lesibili. Itshe lesibili liqhamuka selithi yazisa uyihlo nonyoka ukuze iy'nsuku zakho zibe zinde ezweni uJehova uNkulunkulu wakho azokunika lona, okay. Masithi ungabulali, ungaphingi, ungibi, ungafakazi amanga ngomakhelwane wakho, ungafisi umfazi, ungafisi indlu, inceke yakhe, incekazi, inkomo yakhe. So akuveli kodwa lutho ngoNkulunkulu lapho, kodwa uyena oshayela umthetho etsheni lesibili lena lemiyalo 6. So umbuzo ukuthi imuphi umthetho kulena 10 ubonisa ukuthi ubani umnikazi womthetho na? Cela ukufunda u-Exodus 20 verse 8 kuya ku-11. Exodus 20 verse 8 kuya ku-11. Yazi khona into engithethe kusawo nje uma ngisawufunda ngisawubuka u-Exodus 20 kuphela. Exodus 20 imiyalo eminingi, kakhulukazi leli tshe lesibili lapha naqala ku-verse 15, qala ku-verse 12. Exodus 20 verse 12 sekumyelwa sekuNkulunkulu esesitshela indlela ekufanele siphathe ngayo abanye abantu esiphila nabo. Ichazwe 1 verse 1 verse 1 verse 1, ngisho ngathiwa indanjana verse. Kodwa Exodus 20 verse 8 kuya ku-verse 11 umyalo owodwa loyo, iwona nje ochazwe ngendlela ende, uyabona, ngoba khona okuningi okufuneka sikuthole kuwona. So imuphi umthetho kulena 10 obonisa ukuthi ubani umnikazi womthetho na? Exodus 20 verse 8 kuya ku-11 ngisacela ukufunda ilona othi 8, khumbula usuku lwesabatha ulungcwelise. 9, izinsuku eziyisithupha uyakusebenza uwenze wonke umsebenzi wakho. Verse 10 athi, kepha usuku lwesikhombisa luyisabatha likaJehova uNkulunkulu wakho, awuyikusebenza msebenzi ngalo, wena nendodana yakho nendodakazi yakho, nenceku yakho nencekukazi yakho, nezinkomo zakho nomfokazi osemzini wakho. Bese uverse 11 athi, ngokuba ngezinsuku eziyisithupha uJehova wenza izulu nomhlaba nolwandle nakho konke okukho, waphumula ngosuku lwesikhombisa. Ngalokho uJehova walibusisa usuku lwesabatha walungcwelisa. Amen. Ake siyawuzwa lo mthetho lo ukuthi une-information eningi, ake siwucakaze. Uma uzoqaphela kahle umthetho wesine uchaza lokhu ngokusobala ngalamazwi, yabo. Okokuqala nje uyakutshela ukuthi inkosi, okay, uJehova wenza ini? Inkosi yenza izulu nomhlaba nakho konke okukho, uyabo. Lapha igama lenkosi likhona, igama lakhe ubani? Yinkosi, noma ubani? NgoJehova.
isikhundla sokuphatha imandla ngathini likhona igama lakhe la. So lapha igama lakhe yinkosi, isikhundla sokuphatha imandla wakhe yindaba wenza. So lokhu kumenza ukuthi abe yini, abe ngumdali, uyabo. Bese kuthi ububanzi bombuso wakhe bube yini, izulu nomhlaba. Kubalwe konke kulo mthetho. Ngakho umthetho wesine uqukethe uphawu lukaNkulunkulu. Liyavela igama lakhe uJehova, evele ukuthi uyini, igama lakhe inkosi, isikhundla sakhe sokuphatha imandla ungumdali, uyabo. Ububanzi bombuso wakhe izulu nomhlaba, uyabo. Inkosi ingumdali, ibusaphi, ezulwini phezulu nasemhlabeni phansi. Libona ilanga liphumile. Abantu bamanje bayabuthanda ubuthongo. Kube bekungabuseni uNkulunkulu, ngabe ilanga nje ngoba abantu abaningi basalele, ngabe ilanga nje njengoba kuyoshaya u-6, ngabe abanye bazolawula liphume ngo-12 ngoba basafuna ukulala bethi ba-ayine igazi. So kodwa ngenxa yokuthi ezulwini phezulu nasemhlabeni phansi kulawula uNkulunkulu, umbuso wakhe ukuphi, usezulwini nasemhlabeni. Isikhundla sakhe noma isikhundla sokuphatha ibandla bakhe uyini, ungumdali ngoba wenza, ngumdali. Isikhundla sakhe ubanzi, izulu nomhlaba. Igama lakhe inkosi, noma ungambiza-ke uNkulunkulu, angithi yabo. So umthetho wesine kuphela uqukethe uphawu lukaNkulunkulu ophilayo. Mhlawumbe umuntu akazozibuza yona ukuthi-ke inkosi libiza ngokuthi liyini isabatha. Angithi sifunde umthetho wesabatha, liqukethe iy'ndaba ey'ningi kangaka, liqukethe igama laNkulunkulu njengoba kwakwenzeka kwindandatho yamakhosi. Kwindandatho kwa-Ahabi kwakufanele kube khona igama lika-Ahabi, so nasemthethweni wesine khona igama likaNkulunkulu. Kwindandatho noma kwisibonakaliso kufuna kube khona iposition yokuthi ubani lo oshayela umthetho oyinkosi. Nawe uNkulunkulu uyavela nje ukuthi uyinkosi futhi yena ungumdali wamazulu nomhlaba, kuthiwa lonke emthethweni wesine. Okay, angithi yabo, ungumdali. Ububanzi bomthetho ka-Ahabi wayekuphi, sebezosho ukuthi wayebusa kuphi-ke, uyabo. So kodwa sikwaziyo uNkulunkulu umbuso wakhe ukuphi, isikhundla sakhe ngathini, ububanzi bombuso wakhe ubuse emazulwini phezulu nasemhlabeni phansi. So umthetho wesine kuphela uphethe uphawu lukaNkulunkulu. So umbuzo uzothi-ke, inkosi libiza ngokuthi liyini isabatha? Inkosi libiza ngokuthi liyini isabatha? Ngicela sifunde u-Exodus 31 verse 17. Exodus 31 verse 17. uNkulunkulu simuzi ukuthi yena kuqobo isabatha ulibiza ngani. Okay, yeah, ngicela uqala ku-verse 16. Ngicela uqala ku-verse 16 for sake yomzalwane ozothola ukuthi ulalele kuphela, akaliphethe iBhayibheli. So Exodus 30 uverse 16 no-17 uthi, uverse 16 uthi-ke, ngalokho abaka-Israyeli bayakuligcina isabatha balilonde ezizukulwaneni zabo libe isivumelwano esiphakade. Bese uverse 17 athi-ke, liluphawu phakathi kwami nabantwana bakwa-Israyeli kuze kube phakade, ngokuba ngezinsuku eziyisithupha uJehova walenza izulu nomhlaba, kepha ngosuku lwesikhombisa waphumula waqabuleka. Amen. Bengifuna nje lolena useqaleni uverse 17 uthi-ke liluphawu, yabo. So uphawu lukaNkulunkulu luyini? Luyisabatha. uNkulunkulu ubiza ngokuthi uphawu isabatha leyini, liluphawu phakathi kwabani? Kwami nabantwana baka-Israyeli. Abantwana baka-Israyeli bayini? Abantwana baNkulunkulu kuze kube phakade. So masifunda uHezekeli 20 uverse 20 kuthiwana laphana luluphawu. So uHezekeli 20 verse 20 uma ufunda wona uthi ngesabatha, uHezekeli 20 verse 20 uthi-ke, ningcwelise amasabatha ami abe yisibonakaliso phakathi kwami nani, ukuze nazi ukuthi nginguJehova uNkulunkulu wenu. Abe yisibonakaliso. Isibonakaliso nophawu bazalwane kusho into eyodwa leyo. Nge-English i-version 20 it's a sign. Sign isibonakaliso noma sign uphawu. Wangenzela ama-sign, futhi wakukhombisa ngandlela thizeni ukuthi hey, uzosizakala ngapha velethi, yabo. Wakwenzela ama-sign, wakwenzela i-sign, yabo, ukuthi hayi
jika ngala, uyabo, bese uyajika ngempela, bese uyasizakala ngoba ukwenzele ini isign. So ukwenzele isibonakaliso ukuthi hey, Nkosi yami, hamba ngapha umuntu wenkosi khona uza kuphepha. So uNkulunkulu usho njalo, uthi ngingcwelisa amasabatha ami abe yisibonakaliso phakathi kwami nani, awuphawu phakathi kwakho kwethu noNkulunkulu amasabatha. Angithi yabo, njalo indaba kusho uNkulunkulu uyikhulumela yena nabazalwane laba abafuye kakhulu bazokwazi ukuthi iy'nkomo ziningi laphana, angibali khona seziye ediphini, but zinophawu. Abanye bazilobile esikhumbeni bayiqopha, abanye bayiphule kancane ophawu. So uphawu lwakhe lolo ukuthi ezakhe uziphawula kanje, ngaleli lisendlebeni eliblue, inkomo yakhe inje, uziphawula kanje. Zithi ziningi iy'nkomo zi-eza zibaleka zifuna ukungena emasimini zidla ngenkani, but akezu kulokhu esondela eduze kwenkomo, uyayazi enophawu lakhe. Uthatha ezakhe uyibhekisa le ezisedlelweni lana yena akafuni ukuthi zidlele khona, ngoba uzibone ngani, ngophawu lwakhe ukuthi ezakhe. So noNkulunkulu uthini? Uthi isabatha liluphawu phakathi kwakhe nabantwana bakhe. Abantwana baNkulunkulu uzobazi ngani? Ngokuhlonipha noma ngokugcina usuku lwesabatha. Ngoba yini Nkosi yami? Uthi uNkulunkulu liluphawu. So umbuzo umuntu ekufuna akwazi ukuthi khona umsebenzi okhethekileyo owenzekayo ezinsukwini zokugcina. Khona umsebenzi okukhethelekileyo owenzekayo ezinsukwini zokugcina. Lowo msebenzi uthola kahle indaba yawo uma ufunda lapha Isambulo 7 uvesi 1 kuya kuvesi 4. Isambulo 7 uvesi 1 kuya kuvesi 4. Isambulo 7 vesi 1 kuya kuvesi 4 ufundeka kanjena zithandwa zenkosi. Okay. Excuse me. Ngicela ukusho ukuthi ngicela nje usifunda ngamabomu isihloko Isambulo 7 uvesi Isambulo 7 lapha kuthiwa izinceku phakathi kwezizwe zakwa-Israyeli zibekwa uphawu, yabo. Okay, ezinsukwini zokugcina ngokomsebenzi okhetheleyo oyakwenzeka. Ngicela ukufunda uvesi 1 kuya kuvesi 4. Uvesi 1 uthi-ke, Isambulo 7 vesi 1. Emva kwalokho ngabona izingelosi ezine zime emagumbini amane womhlaba, zibamba imimoya emine yomhlaba, ukuze kungavunguzi moya emhlabeni naselwandle nakowodwa umuthi. So uvesi 2 bese athi, ngase ngibona enye ingelosi yenyuka empumalanga, inophawu lukaNkulunkulu ophilayo. Yamemeza ngezwi elikhulu kuzo izingelosi ezine ezanikwa ukuba ziwone umhlaba nolwandle. Uvesi 3 athi, yathi, ningoni umhlaba nolwandle nemithi, size sizibeke uphawu izinceku zikaNkulunkulu wethu emabunzini. Ivesi yokugcina uvesi 4 bese athi yena, ngase ngizwa umumo wababekwa uphawu. Okay, seyashiwo ukuthi iy'nkulungwane ey'ngaki. So angithi yabona ukuthi bekufuneka lezi iy'ngelosi ziwona umhlaba uvele i-destroy. Seyaqhamuka enye ithi no, ningaqala nona uphawu, size izinceku zikaNkulunkulu sizibeke uphawu emabunzini azo. Angithi so khona umsebenzi wokuphawulwa ezinsukwini zokugcina. Uthi uNkulunkulu uyasiphawula, uyaphawula abantu bakhe, uyaphawula ngesibona bakhe. So mhlawumbe umbuzo umuntu azibuza wona ukuthi-ke luyini uphawu lwesilo? Siyabothola ukuthi uma sivefunde eBhayibhelini uphawula uNkulunkulu abantu bakhe uzobaphawula ngosuku lwesabatha. So liyini uphawu lwesilo? Kodwa ungakaphenduleki lo mbuzo lo, ngicela sifunde uSambulo 14 vesi 9 novesi 10. Ngoba yini? Ngoba lapha kuSambulo 14 vesi 9 vesi 10 kunesigijimi esinikeziwe ezinsukwini zokugcina. Wona umyalezo nje ophuthumayo onikeziwe lapha ey'nsukwini zokugcina. uSambulo 14 vesi 9 novesi 10 okufanele umuntu wonke ukuthi awuqonde. uSambulo 14 uvesi 9 novesi 10. Uthi uvesi 9 ingelosi yokugcina le. Zaye kade yikhuluma iy'ngelosi eyoqala lena yayithi msabeni uNkulunkulu emnike inkazimulo ngokuba ihora lakhe lahlelo selifile. Ngathi akhumbula enye ikhuluma ngeBhabhiloni. Kodwa ngicela ukufunda le ngelosi ephethe isigijimi esinikezwayo ezinsukwini zokugcina. Nazo lezi ezinye iy'ngelosi zibaluleke kakhulu, nisashiwo ukuthi awukwazi ukwethembeka la udelele ikhanseli yazo lezi eziwu-2 ezisekuqaleni. Uvesi 9 uthi, Isambulo 14 vesi 9, yalandela enye ingelosi yesithathu ithi ngezwi elikhulu, uma kukhona okhuleka kuso isilo nomfanekiso waso, nomfanekiso waso,
elwamukela futhi uphawu ebunzini lakhe noma esandleni sakhe. Okay, verse 10 athini-ke, naye uyakuliphuza iwayini lolaka likaNkulunkulu okay, ngicela uqala phansi. Nawe uyakuliphuza iwayini lolaka likaNkulunkulu elilungisiwe esitsheni solaka lwakhe, lingaxutshiwe, ahlushwe ngomlilo nesibabuli phambi kwezingelosi ezingcwele naphambi kwewundlu. Okay, siyamuzwa uNkulunkulu, amen. Ukhuluma ngophawu lwakhe, siyathola ukuthi isabatha uthi liwuphawu lwakhe. At the same time uthi khona nanophawu lwesilo. Siyakhumbula ey'fundweni ezidlule sike sayifunda, sike sathinda sathi uNkulunkulu uma ekhuluma ngophawu lwesilo, uma ethi ukhuluma ngesilo, okay, isibona ngathini, i-symbol leyo. Kahle kahle akhulumi ngesilo like a beast, ukuthi ngempela uma kuyisi isilo siyibhere, isilo siyingwe noma ibhubesi, mase usucabanga ukuthi kuzoqhamuka ingwe, ukuthi sizobe sidwetshwe amabhubesi. No, sithola ukuthi uNkulunkulu uma ekhuluma ngesilo sekhuluma ngombuso obusayo emhlabeni, kodwa ophethe ngendlela uNkulunkulu ephambene nokuyala kukaNkulunkulu. So kuzaba khona umbuso ozobe ukhona lapha emhlabeni, uzobe uyisilo ngoba ukuphatha kwawo umhlaba wonke uzobe wenza izinto ngendlela ephambene nendlela eshiwo nguNkulunkulu. Singakhohlwa emyalelweni eyishumi sathola ukuthi uSathane ngeke ezenze ukuthi uyiphule yonke le myalo yaNkulunkulu, kodwa uyazi ukuthi uma ekubambe owodwa unecala kuwo wonke. So umuntu uzothi ngithembekile, nginikeza abampofu ukudla, ngenza 1 ngenza 2 no 3, kodwa mase sekuba nalo myalo owodwa, mase ethi uNkulunkulu encwadini ku-Philippians athi-ke ophula owodwa ngathini, asho ukuthi uma uphula owodwa, uma ulonda omunye ukhube komunye, hhayi unecala kuyo yonke. Angithi sizenzele isifundo esikhuluma ngaleyo vesi. Manje sishilo kade sifunda-ke Isambulo 14 uverse 9 noverse 10, lapho uNkulunkulu abathi khona, yalandela enye ingelosi yesithathu ithi ngezwi elikhulu, uma kukhona ukhuleka kuso isilo nomfanekiso waso, elwamukela futhi uphawu lwesilo ebuzini lakhe noma esandleni sakhe, naye-ke lowo muntu uzokhuleka ophawini lesilo noma lalo mbuso ozobubusa, ukhuluma izinto eziphambene noNkulunkulu, siyoba yini isiphetho sakhe. Uverse 10 uthi-ke, naye-ke lowo muntu uyakuliphuza iwayini lolaka likaNkulunkulu elilungisiwe esitsheni solaka lwakhe, lingaxutshiwe, ahlushwe ngomlilo nesibabuli phambi kwezingelosi ezingcwele naphambi kwewundlu. Who is the lamb? Ubani iwundlu? uJesu Kristu uqobo. Lo Jesu njengamanje onomusa, and lowo musa wakhe siyawudelela ngendlela eyisimangaliso. So uma uzoqaphela la, isilo esishiwo kulesi sahluko silanywa yilesi esisendemaneni u-4 kuya ku-verse 6, angithi yakhumbula. So kusobala ukuthi ngumbuso ohlubukileyo lo olwisana noNkulunkulu, umbuso la emhlabeni uhlubukile. Why uhlubukile? Ngokulwisana noNkulunkulu. So ukuchazwa kwawo uthi mawufane nalowo mbuso noma amandla achazwa kuDaniel 7 verse 25. Nakhumbula sike sayifunda incwadi yaDaniel 7 verse 25 ezinsukwini. So la mandla azama ukuguqula umthetho kaNkulunkulu. So isifundo sedlule sisibonisile ukuthi ibandla elikatholika laseRoma lisho ukuthi laguqula kanjani umthetho wesine. Siyakhumbula bezisholo bona sikhotha lapha bekhuluma ukuthi bawuguqulelana umthetho wesine. Why? Futhi besho ngokusobala Nkosi yami ukuthi ibona. So futhi nokuthi uma uzofunda kahle imithetho yaNkulunkulu, uNkulunkulu nemiyalo eyishumi. Uthi uNkulunkulu, ngicela nje ningibekezele bazalwane, ngizovele ngiyisho yonke. Uthi uNkulunkulu wokuqala ungabi nabanye uNkulunkulu ngaphandle kwami. So ngizoyisamariza nje, ngingasangeni in-details kumavesi. Umyalo wokuqala, ungabi nabanye uNkulunkulu ngaphandle kwami. Umyalo wesibili, ungazenzeli izithombe ezibaziweyo nomfanekiso okusezulwini phezulu nasemhlabeni phansi nasemanzini ngaphansi komhlaba. Futhi uNkulunkulu basisithini? Basithi lezi zithombe ungazikhothameli, ungazikhonzi. Okay, so uNkulunkulu uyakunqaba ukuthi ube nabanye uNkulunkulu, uthi ungazenzeli izithombe ezibaziweyo. 3, ungaliphathi ngeze igama laJehova uNkulunkulu wakho. Umyalo ka4 bese bayilona ukuthi khumbula usuku lwesabatha ulungcwelise. So wesi5-ke lokho nokuthi yazisa uyihlo nonyoko. 6, ungabulali, ungaphingi. 7, ungebi. 8, ungafakazi amanga. 9, 10, ilona ukuthi ungafisi. Uma uthola ubheka mude lona ka10, kodwa ubala izinto in details, ukuthi ungafisi indlu yamakhelwane wakho, ungafisi umfazi kamakhelwane wakho, nenceku yakhe, nenceku yakhe, igazi yakhe, nenkabi yakhe,
nembongolo yakhe nokunye okamakhala akho. So kubalwa izinto eziningi. So uma uzofunda kakhulu eBhayibhelini kukanjalo. Amen. So la mandla-ke amandla aseRoma azama ukuguqula umthetho kaNkulunkulu. Isifundo esedlule sibonisile ukuthi ibandla elikhatholika laseRoma lisho ukuthi laguqula kanjani umthetho wesine. Angithi khumbula umthetho wesine bathi bona babugudluzile umngcwele emthethweni wesine, babufaka umthethweni wesine okhuluma ngesabatha, isabatha lingosuku lwesikhombisa, bawufaka bona kulowo mngcwele nguphi osukwini langesonto, usuku lokuqala evikini. So uma futhi ulalela uyibuka kahle imithetho yabo, Nkosi yami, kusiphatha kabuhlungu ukuthi sishutha ngendlela ephansi kanjena. Mhlawumbe uNkulunkulu uma esiphila ukuphila siyogcina sesikhombisana nomuntu uzozibonela lapha ekhaya ukuthi i-10 Commandments yaseRoma ishini. Ayinawo umthetho wesibili, bawukhiphile umthetho wesibili. So lokhu uma sebewukhiphile umthetho wesibili sebesho ungabi nabanye uNkulunkulu ngaphandle kwami, ungazenzela izitho. Awukho, bawukhiphile umthetho wesibili kwi-10 Commandments yabo. Bashona ungabi nawo uNkulunkulu ngaphandle kwami, esikhundleni sezithombe bayingayikhuluma leyo ngoba bona izithombe bayakholelwa kuzona. Ngithi yabo. So base bethi-ke ungaliphashi ngeze igama laNkulunkulu. Base bekhuluma indaba yosuku olungcwele. Uyabo? Base beyazisho esha yazisa uyihle nonyoko ungabulali ngaphingi. But angisho ukuthi imithetho u9 bazofika kulona othi ungafisi ku9. So bacakaza lona okufisa-ke kabili. Yaye sesiba u10 kanjalo. Yabo? Bawukhiphile umthetho wesibili base bewehlukanisa phakathi umthetho weshumi lona ukukhuluma ngokufisa ukuze nabo bakwazi ukubonakalisa ukuthi nabo banemithetho eyishumi. Inkohliso esezingeni elimangalisayo. Engizocabanga nje ukuthi uma uNkulunkulu esiphila indlela kuzofuneka sikhulume ngento esiyibonayo. So i-10 Commandments yabo ayinawo lo mthetho wesibili ukuthi ungazenzeli izithombe ezibaziwe, ukhishiwe. Yabo? Nomthetho wesabatha awukho njengoba uNkulunkulu ebekile umthetho wesine. Base-ke ngoba sebenomthetho u9 bacakaza lo mthetho weshumi okukhuluma ngokufisa waba umthetho number 9 noma umyalo number 9, waphinde futhi bakwazi ngoba bawuhlukanisile ukuthi uphinde ube umyalo number 10. Angithi ayibona into kanjalo. Yebo. Kunjalo bafowethu. Yebo. So uma kukhulunywa ngokuthi-ke isilo, umthetho uphawu lwesilo, okay, isilo hayi ukuthi bazinunu kanjani kodwa umbuso ohlubuke uNkulunkulu osemhlabeni. Isilo yilokho. So umbuzo ukuthi uphawu lwesilo lona lumisiwe yini? Yebo. Ngoba mozoqaphela kahle encwadini eyabhalwa, yebo, uzokwazi ukuyithola futhi le ncwadi le noma lokho engikukhulumayo usekhaya ungakwazi ukuvivinya ukuthi-ke encwadini eyabhalwa ngoNovember 1895 umnumzane H.F. Thomas, isekela likaCardinal uGibbons, ephendula umbuzo ukuthi ngabe ngempela ibandla elikhatholika laseRoma liyasho yini ukuthi laguqula isabatha. Uma ephendula lo mnumzane uthi ngempela ibandla elikhatholika liyasho ukuthi inguquko yenziwa yilo. Bathi yindaba, bathi futhi lesi senzo siwuphawu lwamandla alo leli bandla ezintweni zenkolo namandla okufundisa. Bathi yabona lento asayenzayo iwuphawu ukuthi sinamandla yabo lapha emhlabeni. So namandla alokufundisa ukuthola kodwa lokho uma uzofunda le ncwadi eyabhalwa ngoNovember 1895 kwakuphendula lapho umnumzane H.F. Thomas oyisekela likaCardinal uGibbons. So umbuzo ukuthi okay ngoba bathi nabo bawuphawu eBhayibhelini khona-ke lapho kukhulunywa khona lo phawu lwesilo. Kusho uphawu lwesilo thina isilo yini? Umbuso khona emhlabeni okuguqukile. So uNkulunkulu uveza isabatha luphawu lwakhe. Kuvezwa nesilo sinophawu lwaso oluyisonto ngoba usuku lwangesonto umbuso owenziwe usuku olumiswe ngumbuso wasemhlabeni, umbuso ophambene nokuthi wenze izinto ngendlela uNkulunkulu akhuluma ngayo. Uyabo? So umbuzo ukuthi-ke lolu phawu luzoqiniswa na, lolu phawu lwesilo noma lolu phawu la emhlabeni. Ngabe abantu abala emhlabeni bayogcina sebe-under pressure ngenxa yokuthi mhlawumbe sekuqinisiwe lo mbuso ngoba uNkulunkulu uyakhuluma nje ngesabathi ikhumbula njengamanje umuntu uyaligcina uma ethanda uma engathandi uyayeka. Yabo? Kodwa ake sizwe ukuthi noNkulunkulu nesilo sinjalo ngoba uNkulunkulu uyakhuluma. Yabo uNkulunkulu njengoba nje ikhuluma ethi ungebe ukhuluma nami uNkulunkulu uthi ngingebi ngingabulali. So uma sengifuna ukubulala mina sengifuna ukweba ngeke ezibamba uNkulunkulu isandla sami, but uyongikhumbuza ukuthi ingane yami but ngishilo ngathi ungebi. Yabo mase kuba yimina ukuthi ngiyadlova noma ngiyalalela yini lelo zwi elincane. So uNkulunkulu uyakhuluma bese yekela kumuntu ukukhetha.
Sifuna ukuzwa ukuthi luphawu nabe nalesi silo sizokwenza njalo naso ukuthi siyakhuluma ngesonto futhi kuzobe kuphela kanjalo, siyabanika nabantu i-choice. Cela sifunde Isambulo 13 verse 16 kuya ku-17. Isambulo 13 verse 16 kuya ku-17. Yebo. 16 17. Okay. Verse 16 chike imehluko la kukhulunywa ngezilo nje yabo ngesilo. Verse 16 nje isilo ke lesi kuthiwa senza futhi ukuba bonke abancane nabakhulu nabacebileyo nabampofu nabakhululekileyo nabayizigqila bazibeke uphawu esandleni sabo sokunene noma ebunzini labo. U17 masithi-ke ukuba kungabibikho ongathenga noma athengise uma engenalo uphawu, igama lesilo noma isibalo segama laso. Amen. Yacindezela. So akukho ukuthi angithi kule genge nemali kuthiwa uyabribe bese idlula kalula kanjalo ey'ntweni. Akuzukwenzeka-ke laphana abantu sekufuneka bemukele uphawu lwesilo. Kuthiwa lesi silo sizokwenza ukuthi futhi ukuba bonke abancane nabakhulu, shuthi noma ungathiwa umncane uney'mali zakho usomabhizinisi siqumama, ungena lapho kuthiwa khona kungenwa khona, ungene nge-check yakho noma ungene nge-status sakho, hayi bo, isilo nje sizokwenza ukuthi bonke abancane nabakhulu, ukuthi uyahlupheka ulaphaya endaweni uhlupheka impela, kodwa uzokwenza ukuthi umncane unjalo ekuqoqele nabakhulu nabacebileyo nabampofu nabakhululekileyo nabazigqila ngisho ney'boshwa laphana ngithi yabo noma iy'gqila bazibeke uphawu esandleni sabo nesokunene emabunzini abo. Why yini ndaba kuzokwenza yini ndaba la bantu kuzofuneka belimukele lolu phawu? By the way, sothi uma siqhubeka sifunda incwadi yesambulo, uma kuthiwa uzobekwa uphawu ebunzini akushiwo ukuthi uzodwetshwa ngoba abanye sebenemathatuo ebunzini. No, ibunzi ilapho okukholeleka khona ukuthi kuhleli ingqondo yomuntu, yabo frontal lobe. Okay, uma kuthiwa into uyibeke ebunzini lakho kusho ukuthi leyo nto isengqondweni yakho. Kusengqondweni yakho ukuthi uma uvuka ekuseni, ngenza isibonelo, kusengqondweni yakho ukuthi uma uvuka ekuseni uvuka uthandaze, uhambe uyokha amanzi, uhambe uyohlamba, ubuye uthandaze isikhathi eside lapho. Into esengqondweni yakho leyo ngisho ngithiwa ukephi. Ngenza isibonelo. So uma kuthiwa-ke labo-ke bazozibeka uphawu esandleni sabo sokunene noma ebunzini labo, into abazobe beyazi bona ukuthi bona bahlonipha uphawu lwesilo noma bahlonipha usuku olungabekwanga uNkulunkulu olubekwe umuntu. Ngoba yini? Ngoba kuthiwa ephendula lo mnumzane u-H.F. Thomas, isekela le-Cardinal Gibbons, ephendula umbuzo ukuthi ngabe ngempela ibandla elikhatholika laseRoma liyasho yini ukuthi liyaguqulisa abatsha? Uthi lowo muntu oyisikhulu sakhona naye eRoma uthi ngempela ibandla elikhatholika liyasho ukuthi inguquko yenziwa yilo. Futhi lesi senzo siwuphawu lwamandla alo ibandla ezintweni zenkolo namandla obufundisi. Okay, sitheni sisifunde sithola ukuthi lolu phawu luzoqiniswa na? Kwathiwa yebo, ngoba kuSambulo 13 verse 16 no-17 bekushiwo ukuthi isilo senza ukuthi lonke uhlobo labantu abacebileyo nabakhulu nabahluphekileyo nabancane neqila obezinjani bayibeke uphawu emabunzini abo nasesandleni sabo. Ukuze kuzoba njani? Yini ndaba kufanele kube nalo phawu? Ngoba ukuze kungabibikho ongathengwa noma athengiswe uma engenalo uphawu, yabo, igama lesilo noma njani isibalo saso. So uma unganalo lolu phawu uzoke kuhambe kufika lapho uthola ukuthi uyangena ema-supermarket lawa abathenga ko-Shoprite nabo ko-Pick n Pay kungathengeki, yabo. Ngifuna ukusizakala ebhenki kungasazakaleki. Uzoyishiya le ndlu yakho uhleli kuyona elokushini oyithanda kangaka ngoba inyanga nenyanga ufuna ukuhamba ukhokha ama-rates, yabo. So zilungisele ukuthi ngelinye ilanga uyokhanga ukuthi uyafika uzokhokha kungakhokheki. Ufuna ukuze ube nophawu bese beyakwazi ukukusiza kahle, angithi yabo. Ngoba kufanele ukwazi ukuthenga, angithi ukwazi ukuthengisa. Le genge eflayayo abakwamanye amazwe, uma ungenalo uphawu usufuna ukubuyela kini, Nkosi ikusize inkosi, wamukela ukuthi uyofela lapho ngoba akuze ungene e-airport unganalo. So uNkulunkulu into akayishoyo noma uqaphela ukuthi-ke yazi le ndaba esikhuluma ngayo njengamanje kuthiwa akakabikho manje osalwamukela uphawu lwesilo. Isikhathi sokuvivinywa sikakafiki. Kukhona amaKrestu aqinisekileyo kuwo wonke amabandla. Lokho nje kufanele sikwazi ukuthi leso sikhathi sikakafiki. Ngoba akabikho manje osalwamukela uphawu lwesilo. Isikhathi sokuvivinywa sikakafiki. Kukhona amaKrestu aqinisekileyo angalazisa abatsha ngithi akwamanye akuwo wonke amabandla angamukeli isidlo sobuRoma obukhatholika.
Okay, sazoke sifunde ngelinye ilanga ngesidlo sikaNkulunkulu bese sifunde ukuthi isidlo sobuRoma sikanjani. Lawo makholwa ukuthi awamukeli isidlo sobuRoma Khatholika. Utho-ke abekho abalahlwayo kuyoze kufike lapho bethola khona ukukhanya. Ukukhanya noma befika khona lapho sebethola khona iqiniso. Angithi yabo. Kuyoze kufike lapho bethola khona ukukhanya babone icala labo ngomthetho wesini ukuthi Nkosi, kanye kade ngikhonza ngosuku elingashiywa uNkulunkulu bese yayibonela-ke lowo muntu ukuthi hey nginecala. Uyabo. So emva kwalokho kuthiwa kepha-ke kodwa lapho sekuphume isinqumo esicindezelayo ukuba kugcinwe isabatha lamanga okuwusuku langesonto nokumemezela kakhulu kwengelosi yesithathu ukuxwayisa abantu ngokukhonza kwabisilo nomfanekiso wakho. Yilapho-ke kuyothi kumiswe khona umngcele ngokusobala phakathi kokungamanga nokuyiqiniso. Khona-ke kuyothi lapho labo abasaqhubeka nokwephula umthetho kaNkulunkulu bekhonza uNkulunkulu ngophawu okungesilona lwakhe bemukele labo bantu bazokwamukela uphawu lwesilo-ke. Yabo. Ngoba ekugcineni ensukwini zokugcina sithola uNkulunkulu iy'ngelosi zakhe benze njani uNkulunkulu uyaphawula esekhaya ezulwini. Amen. Siyabonga. Siyakholwa ukuthi kuyezwakala. Nkosi yazi ngiyazinothisa nami ukuthi ngikhuluma ngiyashesha. Ngizama ukukhava isikhathi bafowethu. Yebo. Ngibona ngathi sengiqala ukukhuluma ngokusheshisa. Yabo. Kodwa uNkulunkulu usho njalo utheni isabatha luphawu lwakhe. Zithi nezikhulu zaseRoma mazikhuluma zithi nalo uyisonto liwuphawu lwamandla azo ukuthi hayibo zinamandla zikwazi ukuguqula usuku laNkulunkulu umhlaba wonke wamukele ukukhuluma kwazo like umhlaba wonke. Uyabo. Yebo, masethi nabo banamandla. So umbuzo kuyabuza ukuthi buyabuba yini ubudlelwano phakathi kwalabo nophawu lwesilo nabalabo abanobudlelwano njalo nophawu lukaNkulunkulu. Uma ufunda Isambulo 12 verse 17 uDrago usathane siyazi bazalwane makhulunywa ngoDrago siyakhumbula sikhuluma izinsuku ezidlule ezifundweni ezidlule usathola ukuthi igama likaSathane lelo. So uDrago naye uzobe namanxusa akhe njengoba esathola ukuthi uney'ngelosi zakhe so uzobe nabantu abangakuye. Excuse me, labo-ke abazobe behlalelwe nabo ukumelana nomthetho kaNkulunkulu. uDrago uzobe senze njani-ke Isambulo 12 verse 17. uDrago wamthukuthelela wesifazane wamuka wayokulwa nabaseleyo benzalo yakhe labo abagcina imiyalo kaNkulunkulu naba nobufakazi bukaJesu. Amen. Siyakhumbula. Ukuthi uDrago wamthukuthelela wesifazane siyakhumbula sifunde ukuthi kwathiwa yini? Kwathiwa yibandla laNkulunkulu. Sizoke ngibona ngathi usekhona lo 3 minutes. Khona ngizokwenza manje. So owesifazane yibandla. So uDrago wahamba wayolwa nenzalo yakhe lo wesifazane. uDrago uzolwa nobani nalabo abagcina imiyalo kaNkulunkulu abanobufakazi bukaJesu, a spirit of prophecy. So leli bandla leli elinani nobufakazi bukaJesu. Khama ngithi spirit of prophecy indlela okubhalwe ngayo laphana uma ufunda iBhayibheli iKing James. Yabo, abanye baze bethi umoya wokuprofetha. Yabo. So leli bandla-ke elinobufakazi bukaJesu eligcina imiyalo kaNkulunkulu uSathane uzolwa nalo. Yabo, ukuthi mina ngithi ngesonto bona uthi ngesabatha asilwe fana uma ufa. Yabo. So umbuzo uthi ukushushiswa kuzoba nzima kangakanani na uma uSathane bafuna ukubafaka lento yakhe yokuthi noma lo mbuso osebenza ngamandla esitha kuyoba nzima kangakanani ukushushiswa. Isambulo 13 verse 15 kuya 17 uthi uma sibuka nje ukuthi kuzobe kunzima kanjani. Lesi silo sizokwenzani ushushisa kuzoba nzima kangakanani laba abazofuna ukukhonza uNkulunkulu ngendlela yangempela yesabatha. Ngabe bazovela belikhonza nje msekuthiwa hayi sonke nje ngoba njengamanje bangathi hayi noma ungakhonza ngesabatha noma ungakhonza uNkulunkulu sikhonza umuntu oyedwa. Ngithi kunjalo ikhona uNkulunkulu enjalo njengamanje. Manje-ke sibuke ukuthi bazophoqa abantu ngithi sithena bazophoqa kangangokuthi bazoyibona bengasakwazi ukuthenga uma bengalapho kuyeli luphawu lwesilo. Manje-ke ngabe kuzoba lokho kuphela nikhona okunye lo mbuso ozokwenza noma uzobaswisha nje ukuthi bengadli bengaqoki. Khona nonye uzokwenza kubona. Verse 15 Isambulo 13 verse 15 kuya 17. Verse 15 uthi sanikwa isilo lesibafowethu. Okay. Sanikwa futhi ukuba siwuphe umfanekiso wesilo umoya ukuze umfanekiso wesilo ukhulume senze futhi uthi
ukuthi senze futhi ukuba bonke abangakhuleki kumfanekiso wesilo babulawe. Amen. Nkosi yami, uverse 15 Isambulo 13 verse 15 yaveza ukuthi bazobulawa labo abangafuni ukukhuleka umfanekiso wesilo. Uverse 16 masothi-ke senza ukuba bonke abancane nabakhulu nabacebileyo nabampofu nabakhululekileyo nabazigqila bazibeke uphawu esandleni sabo sokunene noma emambuzini abo. U-17 uthi-ke ukuba kungabikho ongathenga noma athengise uma engenalo uphawu, igama lesilo noma isibalo segama laso. So bazobulawa abantu abangezokukhonza uNkulunkulu ngesonto. Kuzofika kuhamba kufike bekhona lowo mthetho ngoba isonto liluphawu lombuso waseRoma. Bayazishola ukuthi sebeyibonile ukuthi banamandla. So usuku langesonto ukuhlonishwa kwalo kuwuphawu lwamandla obupriest noma ubufundisi namandla abo ezintweni zenkolo. So kuzohamba iy'nsuku zogcina kufike lapho uthola ukuthi khona abangezukulalela lolu phawu labo abezukwazi ukuthenga futhi bazobulawa. Umbuzo uthi ubani oyokunqoba na? Isambulo 15 verse 2. Ubani-ke ozothiwasho ukuthi unqobile uma kunje? Isambulo 15 verse 2. Oh Nkosi, hhayi imnandi le, kanti bakhona abazonqoba abazokhonza uNkulunkulu ngosuku lwakhe bengalamukeli uphawu lwesilo, bengabi nandaba nandlala, bangathandi ukuphila kwabo ukuthi ngamane kunokuthi ngife ngamane ngidelela uNkulunkulu. Bakhona ngoba ufunda Isambulo 15 verse 2 uthi-ke ngabona kungathi ulwandle lwengilazi luxubene nomlilo nabavela ekunqobeni isilo nomfanekiso waso nesibalo segama laso bemi ngaselwandle lwengilazi namahabhu kaNkulunkulu. Amen. Bakhona abazobe bemi ngaselwandle lwesibuko, ngaselwandle yebo lwengilazi luxubene nomlilo abavele ekunqobeni. Bakhona abazoyinqoba le ndaba bazalwane. So umuntu uma ekhuleka ukuthi umuntu uma eyibona ukuthi lapha khona endaweni akuyona endaweni uNkulunkulu lapha angashongo khona, eyibona ukuthi ugxilile ecela amandla ukuthi uphume lapho, uphume nje iqala enhlizweni yakho, ungadonswa, uyabo, ungasatshiswa futhi ngoba uNkulunkulu akasho ukuthi ngizokubulala uma ungakwenzi lokhu. Angithi yabo, njengesilo isilo sizokubulala manje, ukuthi ngeke uze uthenge manje, uzolamba manje futhi ngizokubulala manje. So uNkulunkulu sisasincenga, siyacela ukuthi sikukhulekele lakho ngoba akumnandi, akulula ukuthi ukhishwe lapho obonayo khona ukuthi ubuzuza khona, unabangani khona, uxatshisiwe khona. Manje kuthiwa bakhona abawanqoba ngoba Isambulo 15 verse 2 uthi ngabona kungathi ulwandle lwengilazi luxubene nomlilo nabavele ekunqobeni isilo nomfanekiso waso nesibalo segama labo bemi ngaselwandle lwengilazi benamahabhu kaNkulunkulu. Kuthiwa bebehlabelela iculo elimnandi likaMose. Hey Nkosi, hey ngokusizwa uNkulunkulu sizoba lapho, uzoba khona, nami ngizoba khona uma siphendukile salalela uNkulunkulu. Asizukuba khona ngenxa yokuthi nje kodwa kufanele ukuphenduka silalela uNkulunkulu, sigcine imiyalo yakhe yonke futhi siqinisekise ukuthi asihloniphi iy'fundiso zabantu okunezifundiso zikaNkulunkulu. Yazi khona bengifisa ukufunda laphana kancane bafethu, bengifisa ukuthi-ke siwazi. Yebo bazalwane, ngizothatha nje 2 minutes mhlampe nje ukhiye ngizosho nje kube kunye kube kubili. Uma mhlawumbe ufunda incwadi yesambulo noma khe ngasesona isambulo, uma kukhulunywa ngesiprofetho kufanele umuntu azi ukuthi uma sekukhulunywa ngowesifazane, ngokwesiprofetho owesifazane umele ibandla, yabo, kungaba ibandla leqiniso noma ngesilone leqiniso, yabo. Kodwa uma kukhulunywa ngesifazane kwesiprofetho so sekukhulunywa ngebandla. So owesifazane onobubi shuthi oyibandla lamanga ubizwa ngokuthi uyisifebe eBhayibhelini. Ngoba uma uzofunda Isambulo 17 verse 1 uzobona lapho uNkulunkulu ukhuluma ngesifebe esikhulu siyiBhabhiloni. So ngenxa yokuthi owesifazane shuthi yibandla, yabo. So owesifazane onobubi ibandla lamanga ubizwa ngokuthi uyisifebe. Ngokuthola kahle lokho uma ufunda incwadi Isambulo 17 verse 1. So uma uNkulunkulu ekhuluma ngowesifazane olungileyo shuthi ibandla lakhe leqiniso ubizwa ngokuthi intombi, yabo. Abanye bathi intombi into. Ubizwa ngokuthi intombi. Uyobona uma uzokuthola uma uzoyifundela ekhaya Isambulo 14 verse 4 uthi hayi nangu lona seyintombi, yibandla laNkulunkulu elilungileyo. So ngoba uNkulunkulu ukhuluma ngama-symbols laphayana. So uma kuthiwa-ke owesifazane omubi ufeba namakhosi omhlaba, yabo, mubi. Okay, kwakutholakala kuSambulo 17 verse 2 shuthi yibandla
iyafeba, okay, umhlubukile uNkulunkulu lo. Mase kuthiwa owesifazane, yabona owesifazane omubi u-influence amakhosi omhlaba, yabo, udila nje ney'nto zala emhlabeni. Mase kuthi owesifazane omubi, yabo, owesifazane olungileyo ushade noKristu, hhayi, uzikhomitha noNkulunkulu ukuthi nje noma into engiyenza ingaphika iziphiwe nje nabanganehleko, but uma i-approve izulu, yabo. So owesifazane olungileyo ushade noKristu. Ungakuthola lokho uma uzoyibukela lapha usekhaya, incwadi yabaseKorinte besibili 11 verse 2, yabo. So uma kukhulunywa futhi enye into uzoyithola ukuthi owesifazane omubi wembethe okubende nokubomvu, uvunule ngegolide namatshe enani eliphezulu. Shuthi nje impela ubhizi uyahlaba ngey'nto zasemhlabeni. Uthola kahle lokho uma ubona ngeSambulo 7, kuSambulo 17 verse 4, mubi vele, ungathi sisho sathi uyikhomithe ney'nto zasemhlabeni, yabo. Kodwa owesifazane olungileyo siyathola ukuthi wembethe ilineni elicolekileyo, elihlanzekileyo, elimhlophe. Uthola lokho uma ufunda uSambulo 19 verse 8, kusho ukuthini? Yena akadili kakhulu nokubuyisa, kodwa ilineni elicolekile, udila kakhulu nokulungisisa isimilo, ngoba uNkulunkulu lento esiyenzayo thina silokhu siyilungisa ngaphandle kumele iy'nhliziyo zingcolile, sizolahlwa nayo. Noma umuntu egqoke isudu ebizayo ebe muhle kodwa isona engasiyekile, uzobhubha nosisi kanjalo noma engamuhle kangakanani, egqoke ngendlela edidayo, kodwa uma yena isono singalahleki uzolahlwa, ngithi yabo. So owesifazane omubi ufundisa ngamasiko namanyala obufebe bakhe, ufundisa udila kakhulu ney'nto zamanyala, thola kahle kuSambulo 7 verse 4. Bese kuthi owesifazane olungile ufundisa nje izwi likaNkulunkulu elingcwele. Uthola lokho uma ufunda iSambulo 14 verse 5. Yangithi yabona ukuthi imishini yabo ayifani. Owesifazane omubi wenza ukuba umhlaba wonke uphoqe umthetho ukuba uhloniphe imithetho yenkolo esungulwe abantu. Sike safunda kwiSambulo 13 verse 15 ukuthi hhayi-ke uyaphoqa. Bese kuthi owesifazane olungileyo ugcina imithetho kaNkulunkulu, yena nje uyayigcina, iSambulo 19 verse 20. Bese kuthi owesifazane olungileyo uyoma noNkulunkulu ngaselwandle lesibuko, iSambulo 15 verse 2. Bazalwane, kuningi esingakufunda ukuthi uma isiphila ukuphila. Cha, besiqonda ukubonisa ukuthi uNkulunkulu uma ekhuluma ngowesifazane usuke sekukhuluma ngebandla. Kungaba elenza amanyala owesifazane omubi owaziwa ngokuthi uyisifebe, noma elenza ukulunga owesifazane oyintombi, iBhayibheli limbiza ngentombi. Lona wamanyala udila ney'nto zasemhlabeni, olungileyo uzibe ushade noKristu. Owamanyala udila nokuhloba kwangaphandle, olungileyo owunkosi ngaphakathi, wembethe ilineni elicolekileyo. Isimilo sakhe inkosi siza kuqala ukuthi si-approve izulu. Isimilo yindlela yokuziphatha, ukuthi indlela akayiphethe ngayo sengathi uJesu uma yibuka ezulwini esho umntanami, yabo, amen. Thixo uma isiphila ukuphila, sizothola esinye isifundo esilandelayo, usifundo 12. Sicela sibusise, sivale. Siyabonga mdali wamazwe nomhlaba, usivulele iy'mfihlo ey'ngaka. Umuntu uma ehleli ekhaya evivinya izwi lakho alifundisa lona, uyakwazi ukuzibona yena isiqalo nesiphetho sakhe. Noma engathi uyahlulelwa, kodwa unembeza wakho uzomtshela ukuthi okushiwo uNkulunkulu noma okushiwo abantu kuyikho noma akukhona. Sicela usiphe ukuzibona ukuze uma sibabe sizophenduka, sibuyele elungeni, silalele wena Nkosi, sibe nobufakazi bakho, samukele uphawu lakho, ekugcineni sime noNkulunkulu. NgoJesu siyakhuleka, amen.